We Talk Football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Ngoke, Ndaba ezithi 22 August 2026, ndaba ezithi MTN 8 yabuya. Orlando Pirates nesikhukhuni. I-Chiefs ayisekho, Orlando Pirates nesikhukhuni. semi-final Imlenze wokuqala. Yeah. Bona kanjani? Isikhukhune ne-Orlando Pirates. Mangikhumbula kahle isikhukhune inawo umlando igame yayo yokuqala abadlala nePirates ukuthi iPirates inokuhlulwa isikhathi esiningi. Ngoba sikhumbula nala season igame yePirates wabedlala nesikhukhune yadliwa futhi khona la esigodini. iPirates nesikhukhune bazodlala kayi-3. Yeah. Kule 3 le khona ozowina kabili khona owina kanye. Angiboni kukhona owina 3. Isikhukhune yona ingayiwina 2 games. nePirates ingayiwina 2 games. Yeah. Ukuthi okubi nje kwisikhukhune icoach iseseyintsha ama-player ayikawazi kahle kodwa ngithemba ngibona leya game yabo abayiwinile bewina ngongaka ngo-2. Yeah, ngibonile igame yabo ukuthi leya nto leya izobabuyisela i-confident ukuthi kwi-MTN 8 bakhona bakuphethe. Kodwa nje mina isifiso sami ngajabula uzibonela iGolden Arrows idlala nesikhukhune ifinal. Lokho ngakujabulela kakhulu. Ngakujabulela. Ngoba phela iArrows inomlando la ku-MTN 8. Iyo kuphela i-team esashaya amagoli amaningi ku-MTN 8. Khona la esigodini. Uyayikhumbula ndaba ezithi? Ngiyayikhumbula. Ukora Richard Henyekani. Yeah, ikhona ikhola lashaya uNjabulo Manqana. Erishaya shaya ibhola la jikela lona la ungena epalini. Bekojo bani uManqoba Ncidi. Yebo. Yibo kuphela basaphethe irecord leyo. Mina bengakujabulela ukuthi mhlawumbe Pirates ngiyibone ya kwi-final ngoba iseyithendeni zami iyangilandela ngoba phela icup le Chiefs vele lona. Ngoba seyithathe kayi-15 Pirates kayi-14. Babe ngakujabulela ukuthi iPirates iphume nami ngizokwazi ukuphefumula. Ngoba ila iduze kwami uzokunika i-pressure. Ukuthi manje zobe senilingana manje. Zobe senilingana 15-15. Yebo. Manje uyayibona ndaba ezithi. Isifiso sami nje ukuthi isikhukhune sasa bazobe dlalela khona kubo le ekhaya. Yebo. Mabe ngashaya kumele beshaya nje 3. Mabe ngashaya 3 or 2. Isikhukhune sishaya 3 ku-chain. Kungenzeka into enjalo. Phela uSipho Cheni indaba ezithi. Wakhahlela epalini. uSipho Cheni unamagame wakhe. Ya unamagame wakhe uSipho Cheni. Akwazi ukuvimba. Isikhukhune siyamhlula. Uthi wakhahlela epalini liyangena. Hayi good. Wakhahlela epalini kuzedlala isikhukhune. Angazi ukuthi mina mangabheka igoli lakho la isikhukhune khona uSipho Cheni walibhekile lapho. Wazame ukuzama kodwa wathi sekaphumile ngoba wayithukile lapha. So isikhukhune uSipho Cheni uyasisaba. Mina mhlawumbe ngiyikoja bengafaka omunye umuntu ugoalkeeper kodwa ke ngoba phela uSipho Cheni bathi number 1 wabo bengafaka omunye ugoalkeeper. Yabona mayengafaka omunye ugoalkeeper le 3 games empela ngayiwina. But mayengavimba uSipho Cheni isikhukhune sizodlulela. Sodlala neGolden Arrows efinal. Ayithi unama clean sheet ke uSipho Cheni. Ayithi kuthiwa unama clean sheet. Ama clean sheet akasiyema. Usiyema akasiyema ama clean sheet ayena. Yena ayikho into esuke mina ku goalkeeper ndaba ezithi ngicounter ama saved ngicounter ama clean sheet. Ama clean sheet angacount ngoba I defend lonto leyo siyokwenziwa I team. I clean sheet kahle kahle kumele ifole under I team not under u goalkeeper. Obusuke evikelekile lo muntu akakhahlelelwa mhlawumbe alikhahlelile yiloko ku under 12 noma short under 12 kuphela. Kodwa nje mina u goalkeeper engibhilivela kuye wama saved. Yabona u goalkeeper osaveayo. Uyileso wabe menza man of the match njengoNtshebe. Kuleya season leya kuleya manje awusiphuzile kakhulu. Into engibhilivela kuyo umuntu mina ama safety goalkeeper ngimbona ngama safety lo uyaphila. Hayi ama clean sheet. Ama clean sheet awe team not like goalkeeper. Ebengayazi le ndaba. Okay, ake siqaqele nomdlalo wesikhukhune neOrlando Pirates. Iscore ubona ukuthi sizoma kanjani? 2-1. Kuwina 2 isikhukhune neOrlando Pirates. 2 isikhukhune neOrlando Pirates. 2 isikhukhune neOrlando. Ngabe buya leOrlando bezodlala idraw. Bese isikhukhune siyadlula sekufinal. Sadlula sakwifinal neGolden Arrows. Hayi. Usekhulumela uMadondo uthi Sikhukhune United 2 Orlando Pirates 1 ngomgqibelo. We Talk Football SA.